Sanibonani guys, igama wanqobile ngiphathela amazwi la e-homecoming ngomhla ka-11 March. UMaNkonyane benosifiso bamthathile umpendulo bamyisa le eklinikhi phela ukuthi uZethu amxilonge abone ukuthi yini le menza ukuthi adlikize. Bathe befika khona kuZethu wenza wonke ama-test, wenza ngisho i-blood test ngaphezulu efuna ukuthola phela ukuthi ingane iguliswa yini incane kangaka. Ubatshelile ukuthi ubabhekile wonke ama-signs, cha umntwana ubukeka sengathi akanalutho, akaguli indawo. UMaNkonyane wacasuka-ke emezwa lezo yindaba washo ukuthi yeyi, ingane le iyagula. Ubonile nawe baba bekade edlikiza ubusuku bonke lo mntwana. Kuzomele uZethu asitshele ukuthi ingane yethu inani. Wathi uZethu njengoba ngishilo-ke, umntwana u-right, akukho infection, yonke into yakhe i-right. So nje engingakulinda manje ama-blood test result, kodwa ngale kwalokho umntwana seningagoduka naye umqemane. Wacasuka uMaNkonyane waduba wahamba nengane yakhe. USifiso wathi kusala kancane ngemumva. Wamchazisela kuSifiso uZethu ukuthi lalela, uma kuwukuthi lento iyaphinde yenzeka, ngicela nje ungifonele ngizofika qathatha mina ekhaya la nihlala khona. Kodwa umntwana u-right. Wabonga uSifiso waphuma wahamba. Bathe sebefikile-ke ekhaya bobabili-ke abazali bampendulo, hhayi uMaNkonyane bengasafuni ukusuka nje eduze kwayo indodana yakhe. Waze washo kuSifiso ukuthi cha, kuzomele usuke phela nawe eduze kwakho, umntwana u-right uyambona nawe. Wathi angeke nje ngithathe ama-chance ngengane yami. Futhi wena baba uyangixaka. Uyazi mekufika abantu bakwezinye iy'ndawo begula la ekhaya, uyatatazela, wehle wenyuka uzama ukuba lapha. Kodwa ingane yethu urelaxile nje. Wacasuka-ke guys uSifiso ecasulile lawo magama. Wathi hayibo sisi, yini le oyishoyo manje? Qonda ukungitshela ukuthi mina anginandaba nengane yami, he? Ayi uMaNkonyane wabona ukuthi hayi cha, sengathi ukhipha amazwi ahashi ngokuthi athi akanandaba uSifiso. Waxolisa, ingane yakhala-ke wayishushuzela. Uthe sesukile-ke endlini uMaNkonyane, sekusele yena uSifiso nengane. Ingane yaphinda yadlikiza futhi okwesibili. uSifiso wayiqubula wathi phefumula mfana, phefumula. Ingane yadlikiza kwaze kwangena uMaNkonyane wabona ukuthi hayibo, nakho ukugula sekubuya futhi. Bobabili futhi baqhubana bale okuhambeni iklinikhi ukuya kuZethu phela beyothola ukuthi kahle kahle kwenzakalani ngompendulo. Guys, bathe befika khona-ke bese sekukhona udokotela wesibili obizwa ngokuthi phela second opinion, ngoba bebengamkholwa-ke uZethu ukuthi uqinisile ngokuthi ingane i-right. Nama-test results besebuyile-ke guys, kwacaca bha ukuthi ngampela ingane ayiguli indawo, iwumqemane, iphila njengoshileni. Guys, kunzima-ke ngoba phela-ke manje-ke uMaNkonyane ikhanda liyaduma, uSifiso ikhanda liyaduma, abazi ngampela ukuthi yini ledliwa ingane yabo. Baphinde emumva-ke bebhocobele benjalo, bengazi ukuthi lokudlikiza kuzohlasela nini futhi okwesithathu. Guys, akupheli-ke lapho. Le emzini kaShwabi, uShwabi-ke guys umane nje wathenga igift ukuxolisa phela kuMaNgcobo ngokuthi umbhonye wambhonya wamshiya emabokoboko. Lapho-ke ubhuti ngoba uyindoda yesiZulu akafuni ukuthi I'm sorry, ufuna nje ukuxolisa ngezenzo okwamanje. Uthe vuka nje ulanga libalele, hhayi kwathiwa buka embhedeni khonani. Wavula, okay, gift nje enhle yama-ladies. Emva kwalapho wathi vula neshalofu. Alivula uMaNgcobo ishalofu, methi yabheka hayibo isitaki semali. Wathi ya, manje ungitshele, awusakwazi yini ukubonga? Awusakwazi ukubonga? Ayi uMaNgcobo bakithi nama-bruises enjalo. Wahamba wathi ngiyabonga myeni wami. Waqede wathula nje uShwabi wambuka, ulindele ukhisi ubhuti. Waqede lapho wamnika ukhisi wakhe. Wathi ya, awuzwa-ke, lalela-ke, ngiyahamba manje ngiyogeza, mengibuya ngifica ukudla kwami nje sekulungile la etafuleni. Nangampela-ke guys, kwenzeke njengoba kade ecilile. Bathe sebehleli bobabili etafuleni bedla-ke i-breakfast. uMaNgcobo-ke bekade ethule ethe nya, yeyi ubungeza ngisho impukane idlula the way bekuthule ngakhona etafuleni. Wayiqala indaba uMaNgcobo wathi-ke, wekhehla, naye uyathanda ukumbiza ngekhehla. Wathi khehla, bengicela nje ukuthi ngihambe ngiyolunguza lapha esaloni namhlanje. Waqala washintsha ubuso uShwabi. Wathi ngoba kutheni? Wathi ayi ukuthi yabona kade ngagcina ukuya khona njengoba kade ngisesendlini, bengithi nje ngifuna ukubona ukuthi yonke into isahamba kahle yini. Wathi lalela la, into ozongenzela yona ukuthi uhambe uye lapha ethaveni uyolunguza khona namhlanje. Wathi ethaveni sikhona isidingo salokho? Wathi yebo, abantu babhizi beloke bengibuza ukuthi uphi. Kumele uvele kubonakala ukuthi ukhona laphaya. Wathi angiboni kuyisi lihle lelo. Phela abantu bazongibona ukuthi ngilimele mina nje emzimbeni nala ebusweni. Wathi nalikhadi.
hamba othenga iy'ngubo ey'fihlayo. Vele kade wena kwakumele ngabe ugqoka iy'ngubo ezinde, ushuqule nekhanda kubonakala ukuthi uganile, umuntu oshadile. Uyeke ukuloku ukugqoka sengathi useqamgaqo. Yabona nje, ngisho nomuntu odayisa ngomzimba akagqoki njengawe. Iyona lento eyenza ukuthi uze ubone ohalelwe ngisho yisebenzi zalaphaya ethaveni yami. Ayi, uMaNgcobo guys, wamane wabheka phansi wakhala. Uthe sathi uyakhala nje wabejika uShwabi. Wathi lalela la. Enye into angifuni ukuphinde ngikuzwe ukukhuluma ngendaba yesalon. Igama elithi salon angifuni ukuphinde ngilizwe lekhaya. Hayi, wakhala kakhulu uMaNgcobo. Hambile kugirl nge-black card la Shwabi wayothenga ingubo esaphinifa samplakselo angazi ngizothi inhlobo nengubo leya. Waqeda ugirl washaya neduku ngaphezulu. Wahamba waya ethaveni. Eweta bonke abantu egqoke ingubo and kanti-ke umngani wakhe-ke uShwabi uze washo ukuthi ayi, awugqoke ngenye indlela namhlanje ugqokise kwamakoti. Yazi umuhle ngampela-ke manje. Ubonakala uMaNgcobo ukuthi ushaya ismile se-fake ngaphakathi uyasha. Umlilo wodwa. Akupheli-ke lapho guys. Kusanjalo kwabe kufika i-order laphaya kwaShwabi, kwathi uMaNgcobo kahambe ayolithatha yena. Wambuza umngani wakhe uShwabi ukuthi why uthuma uMaNgcobo ngoba phela leli order likhulu kakhulu lidinga umuntu wesilisa ozolihandlisha ngamandla. Wathi hayi uMaNgcobo uzokwenza. Kubonakala nje ukuthi uShwabi uyamphanisha uMaNgcobo kancane ngalento ayenzile ukuthi achithe noNgaraje. Wafika uNgaraje nkosi yami bamxoshisa okwenja exoshwa uMaNgcobo. Wathiwa nje wena hamba ngikudingila, awudingeki lana uShwabi ukhona uzokubona, hamba. Yo guys, waphuma kanjalo uShwabi. uNgaraje guys, lapho uShwabi vele umehlo maningi uyamqalaza uMaNgcobo like umgade umqaphe njengesolokhozi. Yonke imove yakhe uyigadile. Guys, kuye kwafika-ke noZethu. uZethu bekade ezombheka umngani wakhe ukuthi uqhuba kanjani njengoba kade eqeda ukushawa. Ushilo ukuthi woze clinic ngizokucheck. Wathi ungicheck ukuthi nginani. Wathi ngiyacela mngani wami, ngicela uze clinic. Lento eyenziwe uShwabi ironga. Wathi akangenzanga lutho uShwabi. Kuthe methi nhla esithi uzama ukucela usizo kuZethu nangu uShwabi emva kwakhe. Wamana wathi mngani wami ngicela uhambe. Ngiright mina. Ngiright uyangibona nawe. Kubonakala nje ukuthi uZethu uyacomplain. Complain ngisho nangey'ngubo ayigqokayo. Usho kahle uthi yabona lezi ngubo oyigqokile akuzona iy'ngubo ey'gqokwa wena. Like akusiwena lo. So ngitshele, blink twice if you need help. Guys, kunzima emshadweni kaMaNgcobo. Anyway, akupheli-ke lapho. Hayi-ke guys, emva kwalapho-ke ufikile uMaNgcobo ezoletha phela utshwala. Elethela phela umyeni wakhe uShwabi. Uthe nje sathi naku isiphuzo sakho baba usuku belulude. Wathi uyaphinde emumva bambamba ingalo bathi ya, akungitshele le ntombazane yakaHlongwane ibifunani la ekhaya. Wathi uZethu bekade ezothenga nje iy'phuzo. Wathi lokho kuphela kade kuzele la. Wathi yebo. Wathi kokusiza-ke, yabo le ntombazane angisayidingi eduze kwakho. Le ntombazane ayishadile. Kumele wena uhlale nabantu abashadile abazokhuluma into efana nawe, efanele umuntu oshadile. Le ntombazane izokufaka upoison. Ngingathola ukuthi iyona lekufake nalo mqondo lo omusha ohamba ngawo. Ngifuna wazi-ke ukuthi namhlanje uyagcina ukubonana nale ntombazane. Wathi hawu, uZethu nje kade nje sazana sisuka kude sinaye. Wathi nje kade ngishilo-ke sizothola umama-ke manje okumele uhambe nawo abazokhuluma ilanguage yakho, yezwa, abashade njengawo, siyezwana. Yo guys, bayampheka. Azi mekuthi umuntu uphekwa ngebhodwe elincane kuze kufakwe nezivalo ngaphezulu ukuthi angaphefumuli nakancane. uMaNgcobo-ke loyo guys. Anyway, asithembe uzosurvive girl. Phela lapho masibela namhlanje, ngakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqobile niphathela amazwibela e-homecoming ngomhla ka-11 March. uMaNkonyane benoSifiso bamthathile umpendulo bamyisa le eklinikhi phela ukuthi uZethu amxilonge abone ukuthi yini le menza ukuthi adlikize. Bathe befika khona kuZethu wenza wonke ama-test, wenza ngisho i-blood test.